Ngibona bafethu njengoba bengishilo ukuthi ngizobuya no part 3. Uke wangifonela ke lo baba lo ebiza ngogogo. Uthi ke ngimfonele, ungifonele ekseni. Uthi ke ngimfonele. Ngizwe ukuthi kuhamba kanjani. Uba phela inamba ngimnikile angithi. Uthi simfonele. Athi akayibambe ke ifoni. Ngayibambe ke ifoni. Ngizama kwenye futhi. Ngibaphelelene bingangeni. Shuthi udiniwe, kufike wabhamba phela shuthi. Akayibambe ke ifoni. You have reached the voicemail line service of this. Hayi. Akayibambe lo muntu ifoni manje. Uma kuye Udiniwe, I'm sure. Hayi ngizombelesela. Thani manje wenza njani? Silungisa i-country la. Hayi, bafethu akayibambe lo muntu ifoni. Shuthi udiniwe, ubhambile phela ungifonelile ekseni ngathi akabuye ngifonele. Udiniwe ufike wabhamba, ubhambe amahlandla amabili. Bhambe eSpar, bhambe eShoprite. Manje senza. You have reached the voicemail line. Hayi. Shuthi yaphela ke bafethu. Ividiyo yethu ngathi iphela kabi ke this time. Hayi. You have reached. Sedlulela komunye. Shuthi siqala omunye. Ngeke phela silinde umuntu ongekho. Sengimfonela okugcina ke. Mekuya ukuthi akayibambe ke bafethu. Shuthi sizobe sibambisa ngayo le mekuya ukuthi uyabuyela kumina ke. Ngizobe sengiyayiqhubeza. Kodwa kwamanje ngicabanga ukuthi ngifonela omunye. Ngizofonela omunye uma engayibamba ugogo la. Hayi lutho. Udiniwe. Ayibambe ngakho right. Okay bafethu. Ngicine ngimtholile ocingweni. Manje ngibona ukuthi le video izoba yinde kakhulu. Ngisacela ukubuya no part 4 la izoqhubeka khona. Ngimtholile ocingweni. Ngamenzela futhi njengenjwayelo uyabuyela futhi usayobhamba. Uma esebuya ke ngenza njalo niyazi. Lindani no part 4 ke.